Ama wengane nobaba wengane phecelezi baby mama baby daddy drama. Namhlanje sino baba la studio. Sivala nje inyanga abesifazane yena uqhamuka nodaba olushaqisayo lokuthi uhlukunyezwa ngowesifazane onina weingane zakhe. Uyamshaya ubonakala impela nasebusweni nakuzo zonke indawo nje la limele khona ukuthi uyamshaya lo wakwakhe ushaye nowesilisa lo umfowethu esinaye la studio. Akujwayelekile ukuthi owesilisa uma ngabe ehlukumezeka ngalolu hlobo aphumele obala akhulume ukuthi cha mina ngiyahlukunyezwa la umngami uyangishaya ngoba imvama bavamisa ukwenza ihlaya abantu besilisa basuke bebhekene nesimo esinjengaleso. Kodwa ubaba la uthe yena cha impela uzosukuma ame ngenyawo aveze lizwe ukuthi umngami ungibeka isandla. Baba ngibingelele tata nawe sele mhlambe unesikhathi esingakanani unayo mama wengane zakho nindawo? sino 15 years 15 years. Lenkinga yokuthi akubeka isandla iqale nini futhi kanjani? Ngizothi nje hayi emshadweni wethu bekuhamba kahle ngaphambilini kodwa la ibe nenkinga khona iqale la esejoyina amakosikazi athanda umnandi ngisho njalo nje ngoba bebehamba mhlambe i-weekend out nabo. Ungena nkinga wena nalokho? Ngake ngaba nayo inkinga ngamkhuluma naye kodwa kwakuthi engathi asizwani sizoxabana impela. Lama group la ahamba sithi osine weekend away weekend away sibamba ba trip bamba ngolesihlanu bese bebuye ngesonto kunjalo. Okay Ayike uthe mayiqale ukujoyina leyo group kwakuthi impela sengizibona ngingaseyena umnumzane ngoba bethi noma ebuya uthole ukuthi asazwana endlini. Usewumuntu nje uthole ukuthi asabambile. Kodwa ke ngithe la ngibona ukuthi engathi sekukhona ungahambi kahle nokungadonsisani kahle ekhaya. Bese ngumuntu ke okulungu ngimncenga ukuthi hayi mhlawumbe usala lapho nje sodobe iziphi izinto wayiqaphela ukuthi nazi izinto eziqala ishintsha manje? Ngiqapheleke la athi mayibuyile phela ngijabule ngithi hawu mama nami sebuyile ekhaya. Sithi masibheka phela ekameleni ngithi cha hayi mama ubuyile phela besithi ngikwazi kathi ungekho. Iyayibona le uthola ukuthi hayi uyabhoka la phela nje uyalwa. Bese ngihlela ngezansi phela mina ngakholiswa kahle ukuthi cha umuntu esifazana awumthindikisana. Hayi lapha ke uthe kusuka ngabona ukuthi kusho ukuthi ngempela sagcina singazwani. Sesiphilisana ngokungezwani. Mabehambile nje bephumile hayi sizongazwani. Mina ngisele nezingane njalo. Zingane ingane nazo? Zu2 ezethu ezamnaye bese kuba ezikamfowabo sewashona. Zu2 nazo sihleli nazo u4. Ngale nkathi ehambile nabangani bakhe bengekho linjani sinjani isimo sokuxhumana phakathi kwenu? Niyaxhumana ngekathi engekho? Sisawubona ndlale kanjani kuhamba kanjani lapha emini mhlambe ubengatholakali ocingweni manje ngimfonela. Ingabekile kodwa kube ukuthi mayisebuyile angizobuza lutho ngizojabulela ukuthi unkosikazi ubuyile. Kodwa ubuya futhi manje yena uthukela ludlindwani kuye mangabe uthi phela njengobaba ufisa ukuthi ujabule. Ubona impela ukuthi hayi afuna ukuthini. Afuna ukuthini impela nokudla uthola ukuthi hayi sengigcina ngizenzela. Manje ke la esekubeka isandla khona kwakuyinini kwakwenze njani hayibo kwakwenzakalani nakuwena? Igameko ziningi ngoba kwakhona la impela imayi kade ebuyile bengithi mangimthini uthola ukuthi uyangishaya bese ngiyehlele ngezansi. Isigameko sokuqala ke ila ngoba kukhona untombazana esithe shada naye wayevele khona sithandana naye. Isigameko sokuqala la engathi ngigeza ngisebhavini wangena wakhokha isibhamu uyiphoyisa phela. Uyiphoyisa.
wangikhokhela isibhamu ngigcwele insipho njalo wathi fonela la intombi yakho manje ngathi mina anginayo airtime wathi ngizofakelwa ifaka ngempela mayiqede kuyifaka ngefoni bese ngithi mina nako kuthiwa angikwazi ithi intombi yini ukhonjwe ngesibhamini ngithi mina impela athi vala ucingo ngilivala esesibili isigameko ila ngoba phela ubese singasathintani iminyaka ngithi emibili singasathintani kulo wesithathu waphuma ekameleni wayolala ekameni lengane ayike nami phela ngiyindoda ngathola ke okuseceleni ngephutha ke wase eyakhulela wayena lo lo umuntu uthanda naye sengimtholayo okay yeah usho ukuthi ke kwakhona ndoda thizeni yabuya yazotshena yena unkosikazi ngiyafika ekhaya nginamele unkosikazi angibizile ekameni yamazi usibani bani ukuthi mina yebo ngiyamazi aphume buya nesibhamu futhi ngithi mina mama ima kancane isixoxo athi yini engizoyixoxa nawe asho ngesibhamu la phezulu kweshiya ugxiza igazi magxiza igazi usho ukuthi abone ukuthi nathi igazi liyagxiza athi wena ngisazokukhombisa njalo unyaka wesingaki lo ningalali ndawonye selala kwenye ikamera yena sengowesithathu yini webani so yena ulinde ethi njengoba yonke leminyaka emithathu ufanele ngabe uhleli nje ngihleli ngibukana la jeez yabona hayi bese ke ngibona ukuthi ayingeke engathi ukudla kwesibhamu ngihambe ngiye police station kuthiwa hayi police station kufanele inkantolo yokwenza protection order hawu nibala ingane akaboshwa yena uveza ukuthi nakho la kuhlaya khona kuthiwa hamba wenza protection order kwathiwa nje shona enkantolo uyokwenza protection order nibala ngisuke ngiye khona ngenhlanhla bayenza protection order ngisho futhi ku-protection order ngicela aphucwe isibhamu ayeke futhi ukungishaya konke lokhu ngishaya nje phambi kwey'ngane bengisafuna ukubuza ukuthi iy'ngane zisuke ziguphi uma kwenzeka konke lokhu zikhona iy'ngane ziyabuka yeah emaphoyiseni uma ngabe umuntu ephatha isibhamu budedengu somsebenzi siphinde sisebenzise kabi njengoba esikhipha naphambi kwey'ngane lo ngakho ekushaya ngaso phambi kwey'ngane awukho nomthetho kanti emaphoyiseni olawula ukusetshenziswa kahle kwebhamu lezi ngoba phela yezomsebenzi umthetho wazo ngizothi angazi ngokomthetho ngoba noma mhlawumbe kunokwenzelelo khona kusho ukuthi uma ngabe uyolibika udaba ubophe elinye iphoyisa mhlawumbe kusho ukuthi kunzima ukuthi uthathe iy'nyathelo ngoba namanje ngisayibuza ukuthi mina eyani i-protection order umuntu ekushaya wena njengoba kumanje kubonakala uneyibazi nje kodwa kube ne-protection order akaboshwa yena njengoba kuye kwenzeka ma owesilisa eshaya owesifazane ngomthetho angazi ngempela kodwa sathi mase sibizwe enkantolo wafika walibona iphutha lakhe waxolisa phambi kwemantshi kwase kuthiwa nithini-ke ngama-protection order ngoba naye wavule eyakhe ethi ngimshayile naye wawumshayile wena ngangambeka kanjani isandla ngoba ngangithi ma engishaya athi ngishaye ngaphi befuthi isibhamu futhi athi ngishaye bekwe ngashaya ngizokubophisa yabona ngisaba ukuboshwa yena uyayidamzela nje kumina yabona lapha-ke enkantolo-ke kwase kuthiwa nithini ngama-protection order ngathi mina hayi ngoba uyalibona iphutha lakho futhi uyaxolisa hayi akukhanselwe lokhu ukuthi aphucwe isibhamu kodwa okongishaya akube on ngoba ngiyafa induku lokhu-ke okokugcina-ko okwenzeke ngomhla ka-7 bekwandulela okwenzeke 3 weeks ngaphambi kokuthi kwenzeke lokhu ongumhla ka-7 la ngathi ngiyiphathelwe umkhuhlane ngacela umama lo wengane-ke omunye ukuthi ngicela ngithengele umuthi ngoba wayigodukile ngaleso sikhathi ngathi ngiyambikela wangaphendula umbekela WhatsApp ngimbekela WhatsApp wawufunda kodwa ngaphendula ngigula ngiphethe umkhuhlane
ayike angithengele umama lo wengane hayi bese kuba ukuthi ke inkinga kubhala igama lakhe kulokuthi angithengele wona thathe ngididele lapha emgqomeni wathi ebuya kusho ukuthi wathatulula lapha emgqomeni wathola ibhodlela hayi ke wangibeka induku ke mayisebuza le bhodlela ukuthi ufuna le bhodlela emva kwesigama sisenkantolo njalo emva kwesigameko lesi sama protection order yeah hayi ke wangibeka isandla ke futhi nalapho ethi nje akayidingi izinto zoma wengane zami kwakhe hayi konke lokhu kwenza phambi kwengane so uma kade engekho yena ubuya zopequlula imigqomo kade uthi ukuthi ibona impela akwenza lokho bakwethu hayi ke lesi ke sangomhla ka7 kule nyanga yamakosikazi ila ke wahamba ngo-12 egalela wabuya ngo-6 lambala hamba ngo-12 emini ehambe ngo-12 emini hayi bese ngithi mama ngicela ke sixoxa akithi ngisalokhu ngincenga phela yeah owesigani njalo lo nyaka lokhu uncengile nje sekwesi5 ke okay yeah kwesi5 lokuncenga uthi hayi ake sibe kahle ekhaya hayi ke wasithi usabhizi ngathi mina hayi masuqedile kusho yeah hayi ke abuye angene ekameleni lami athi hayi useqedile aphuma ayilelalala kulona lengane ngimlandele bese ngifika ke lapha ngimbuza ngithi mama ngaphambi kokuthi sikhulume ngizocela sehlise imoto ngoba asizwani meka ngabeka igama nje asizwani wena ngicela sehlise imoto mama usazazi ukuthi unkosikazi la kasibili athi anginayo impendulo lokho yo okay mama njengoba uhlezi ungishaya phambi kwengane zami uthi lezi ingane azikhule kanjani zifunde lezi ingane athi anginayo impendulo lokho ngithi mina okay kusho ukuthi kuyacaca ukuthi yonke into engizoyibuza kwena ngiyongiphendula athi yabo ukuthi uyangidakela wena asisukume embhedeni ngithi mina sengidakelwa ngani ke manje lishiqu phala emlomeni ngithi mina ngishayelwa nini athi ngizophinda ngithi yazi angisazi ke manje athi uthi uzama ungishaya ngimchiliza wele embhedeni uthela ayivuka khona hayi wahlala umama kwakhe emzini wakhe wabamba ngezandla ngathi ngizama susa hayi lutho sasayowa waba ngaphezulu kwami hayi ke ilawa zama engidonsa ngawo impela mina sengihamba ngedololwana ngithi ngilele ngibhekile sengizama ukuvumela yena phela ukuthi ngoba uwabambile yeah ngoba ufuna ukuthambisa umzimba manje yes kwasho ukuthi hayi khona namandla siyaphela ngoba uwabambile hayi aphela amandla engingakwazi ke noma wabona igazi noma wabona ngisengiphelelwa amandla ngoba phela ngaze uthambile umzimba hayi wangidedela ngesikhathi engidedela ingane ziyakhala manje zimemeza amakhelwane yabona kanti ungidedela nje ubuya nenduku emkhanele how hayi ke wangiqoba ke ngayazi aqhubela kumina ngolwana awumshingani angithi phela bengisancela unkosikazi phela ngizama ukuncenga kahle kahle thina amadoda mawuthi uyabheka sinaka ukuthi izinto uyifihle uloku uncenga yabona umbandazo unethemba lokho kuzolunga yeah siyabona so nje emva lokho wathi seyiphukile induku yomkhanele ngazama ke manje nami ngiyavuka ukuthi phela ngifuna usizo yeah ngiye police station yeah so awuthi ke sibambe nje kancane la inkulumo ngokwethu mfowethu cishe emva kweindaba zezwe ngoba vele nemarket asinazo kwamanje cishe emva kweindaba zezwe siyodlala nje ingoma ibenye siphinde sibuye siqhubeke futhi ukuze sizwe isiphetho sendaba ngoba cishe abantu bamaganga ukuza ukuthi ingabe usayimisele yini mhlambe ngokuthi lo mshado uqhubeke ubona usekhona yini uyaphambili njalo njalo nanokuthi ngiyafisa futhi ukubuyela emva kancane ngithola ukuthi uhlobo labangani bakhe unkosikazi unahlobo luni lwabangani
lolu obelumenza abahambe impela sonto yonke angatholakala naseyingcingweni abuye lapho senolaka lwemamba mangabe usuthi ucela ukumvakashela abhoke ngolaka ngoba kunzinyana impela kunjalo so ke konke lokho siyafisa nje ukuzwa ndaba komkhulu siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ube nesibindi esingaka ngoba kuthatha indoda ukuthi ikhulume kanje hayi noma ubani amadoda amaningi angamagwala ahlele emzini yawo lapha amanye nje akuhle neze ahlale lithi abantu bazothina ubugwala ke lobo saba ukuthi abantu bazothina abaningi basaba nje ukuthatha izinqumo bebebhekane nezimo enzima sibone ngomuntu eseyihenga esebhala ukhabela incwadi engaka abese yayikhunga yini ubugwala bonke lobo ngoba usuke saba ukuthi abantu bazomhleka abantu bazothina angakhulumi ngento ukuze akwazi ukuthi ayilungise kodwa kwamanje asambe selapha na ke eindaweni zezwe ukhona ke usomnyama umfoka khumalo